Nkosi. Hayi mina ngijamile anginaziningi ngijamile nethi kubonga uNkulunkulu. Akuthi uNkulunkulu lezi asenzela zona zinkulu. Manje njengamanje ngizocela ukuthi sidlulela kale maqala. 43 lethi anginabuku zami ngisikhohlwe enqolweni leBhayibheli. Hayi ngiyaxolisa abazalwane. Ngisikhohlwe enqolweni masibuya le ngisikhohlwe enqolweni kababa njalo. Masibuya le enkonzweni. Nebuku azikho. Angizolibona kahle. Angizolibona kahle. Igama lenkosi liyo igama obelele lakhona uyakusindiswa.
Kristu inkosi. Hayi bazalwane nizosibambela namasiladeli sibeleti namhlanje. Hey satholana nale marathon. Nasisiyolala lemntwaneni wami le Bonobom. Unendlu khona. Manje sithema sithi siyakhuphuka. Hey sahlangana namarathon ikhulu. Sathola ukuthi hey akusene tabulapha. Kutsho ukuthi sisiyobaleti. Mara siyabonga uNkulunkulu asilengile sifika lapha enkonzweni. Igama lami abangangiyaziyo ngimabasa, Thomas Mabasa. Ngihlala khona la Pitori eMandloti. Ngiyabingelela ubaba Jali, umfundisi wethu Jali. Ngibingelela nabomama, ngibingelela nobubhuti, ngibingelela na youth. Yasonga. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngigcwalisa ukubonga. Ngigcwalisa nabomama nasikhambe nabo ukuthi into enkulu lesayizwa le. Into enkulu lesayizwa lena sikhona. Wayenza mana sina transport olukhulu. Hayi nakukuhle bazalwane. Ngenkonzo zabomama, nankonzo zabobaba. Hayi siyabuya bazalwane. Ziyabuya kakhulu. Ukhona groupini mama? Ukhona groupini? Ngitsho wena mama, mama bani? Mama. Oh, ngiyabonga. Uzozizwela ne. Ubheke konke ufunde konke. Ubaba uthenene nani ngiyekho. Nizozizwela groupini. Unizozizwela zonke lezi nasizithola. Bomama bona laba nasiye nabo ababaphekile. Sebangenile bhuti. Babaphekile ngempela. Hayi nakumnandi kakhulu. Ngibonga nasesi nakhambe nathi umama ne. Nanibonga na mama nasikhambe nathi. Hayi nasiphathele man nasibonakala ukuthi sinemuntu. Lasiphathela komabhodweni. Lasiphathela kwemiculwini. Wayaza kumnandi. Kumnandi ngaleyo ndlela. Indaba ngithi mana sina transport enkulu. Hayi nakuzoba mnandi kakhulu. Nakuzoba mnandi kakhulu. Nanizoakheka bazalwane. Nanizoakheka lesi sitholeke ngale zihle kakhulu. Ziyakha umuntu ukuthi abuye endleleni yakhe. Kungakhiwe ngakuthi yilezi siphuma emlonyeni ngakababa. Yilezi siphuma eBhayibhelini. iBhayibheli leli kukhulunywa ngalo. Lukutshele ukuthi ube straight. Ungakhambi majikajika. Kuthi ukuthi ube straight endleleni yakaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ngoba mina ubaba nangimhlupha noma ngifika le. Ngithi phela mina ngize ngesikhala. Phela inyawo lami liyanhlupha. Athi jamanyana mabasa ngithi asindule laba. Hayi phela sidlule. Mabathi labafuna ukukhandazelo. Hayi nakumina ngijama kumatha. Athi ngiyazile ukuthi mabasa ke kashota. Ngithi njani ngoba ngizobhlungu. Angithi mawuzobhlungu kufanele ubalekele khona bazala uyosizeka. Ngempela masibuya hayi nakungcono kakhulu. Kungiqalile nyana siphakathi kenkonzo. Hayi ngoSaturday mara masiyolala. Hey ngathola ngisebenza ngendeni inye from 12 o'clock. Insebenza ubusuku bonke bazala. Mara masibuya ngingasadli lutho ngisaba nakudla. Mara mangihlezi inyawo lona lingasangihlupha ngendlela le. Ngithole ukuthi ngiphilile bazalwane. Mina nobaba munye wamfundisi angiyazi umfundisi wasekuphi. Hayi nasimhlupha baba. Nasimhlupha. Angithi nasizimhlupha. Mawuzwe izinhlungu kufanele ungamhluphi baba. Uyamhlupha. Abuyakutshela ukuthi ngesikhathi sakhona sizothanda. Jamani. Nesisijamele lesikhathi. Ngibonge kakhulu bazalwane ngikhulekule isayithola. Ngibonga namazwi lamasamathola yakwakha. Indaba ngithi mana sina transport nakuba mnandi kukhulu sikhamba sibaningi abaningi nabozoakheka.
ngakuthi na njengamanje sifike kahle lapha ekhaya akuzange kuba netrouble nendleleni uNkulunkulu usebenzile ngempela ngiyabonga bazalwana angijamanga ngeziningi ngibonga konke lokho sikutholileke eRichards Bay nangiyazisa khona bazalwana ngoba miskini akufanele kujame mama ayazise ukuthi sihambe kanjani sithole kunjani basiphekele yini nani eBhayibhelini manje ngibone ukuthi akujame umuntu ukuthi ungcono ngijame ngiyazise konke lokho basiphekeleke khona engathi mana sina transport nasizobathola ababili bathathu laba sijamela kunemapotweni sibonakale ukuthi hawu sinabandla Gauteng manje akutsho ukuthi mabathi zabo baba bazalana kutsho ukuthi bomama abayi bayaya mabathi izabo mama mawunayo ya transport uyaya namawaba kuthi wenzeni uyozwa nawe ziningi leziwa kuli ena akwalisi umuntu uthi ufanele lo angayi ngakuthi zabo mama lo ufanele angayi ngakuthi zabo baba no ufanele uye kusho ukuthi mana sina imali enough nasizothenga iveko kuthi sivele sithi ne akunamunye sala basikambili niyozwelela ngendlebe zenu bazalana nibuye nakhekile siyabonga kakhulu bazalana uNkulunkulu abe nawo Jesu Kristu inkosi